uNkulunkulu akakulonde kubusise kukona konke okwenzayo ube nje nempumelelo, uphumelele uchume ube nokuzinzo. Qinisekisa ukuthi uyayilike le video, uyasubscribe futhi kule channel. Ayikho ke channel eletha amaphupho njengeNew Flick. Yile channel kuphela la ngathola khona amaphupho acacile. Mina ngigama nguPastor Ning. Siyabonga ukuthi uyasilandela ku YouTube le channel. Ungalezi nephuthe na ukuthi iTV njalo ngomsombuluko sikhona on iTV suke sibheka nakhona amaphupho ngokuhlukahlona kwawo. Namhla sibheka lana uLondo kaMngadi uthi mina ngiphupheka imbazo, nqameni izembe uthi ngiphupha izembe. So izembe imbazo, izembe iX, is an X into okapa. Esingakusho lokho, number 1 kuyenze ukuphupha imbazo kuba uphawu lube uma ikhaliphile osuke nje lichaza ukuthi kukhona mhlawumbe abangifisela okuhle futhi abangahle bakwenzakalise. Kodwa okuyenzeka futhi okwesibili sithi thina kuyenze kube uphawu luhle kwesinye isikhathi uma uphupha imbazo ekhaliphile, ngoba lokho kuyenza ukukhomba ukuhlakanipha, kukhombe ukuba namaso nekhono elifanele nelidingekayo lozokwazi ukufeza inhloso zakho noma ifiso zakho, yabona. Number 3 kuyenza futhi uma uphupha imbazo kuba uphawu luhle uma uyiphethe nje, solusho ukuthi unazo izinsiza zokuzivikela nokuqinisekisa nje ukuphepha kwakho nanokuthi usukuzophumelela ekufezekiseni ifiso zakho. Number 4 uma uphupha imbazo kuwuphawu luhle uma iphethwe omunye umuntu. Lokho kusho ukuthi ungalindela izinkinga ezinkulu engase zivele kungekudala. Ngenze kuyibona iphethwe umuntu wakho, kusho ukuthi kuzoba inkinga nomuntu wakho. Phethwe umuntu wakini, kusho ukuthi khona inkinga khona phakathi kwakho nomuntu wakini noma ezoba khona. Number 6 futhi impela number 5 sikuthatha njengophawu luhle uma uyilola imbazo, ngoba kusho ukuyithuthukisa nokuthi ungase ukhushulele isikhundleni esiphezulu esikhathi. Kodwa futhi number 6 kuyenzeka uma uyilola imbazo kuphinde kuchaza ukuthi kungenzeka kungahle kube khona ukushuba kwesimo phakathi kwakho nomunye umuntu okuzophetha mhlawumbe ngokuthi igcine nixabene noma kuzophetha ngezingxabano. Number 7 kuyenzeka uma uphupha ukuthi imbazo ubuphawu olukuma ibujundu ingakwazi ukukapha ingalolekile. Lusho ukuthi kumele uqaphele ngoba usulahlekelwa udumo noma ke kungaba ukulahlekelwa isithunzi noma ukuqashelwa emkhakheni wakho ngenxa ke yokungabi nekhono elifanele noma elidingekayo nokungabi namava abonakalayo emkhakheni okona. Number 8 futhi kuyenzeka uma ibujundu kuphinde kukhombe ukungenza inzuzo efanele ebhizinisini noma emklameni wakho, nanokuthi kuzodingeka usebenze kanzima ukuze ukwazi wenze njani ukuphumelela. Umshumayeli 10 verse 10 uthi uma insimbi ibithuntu umuntu engalolu siko uyakhamelela amandla ngamandla, kepha ke okusizayo ukuphumelelisa kungokuhlakanipha. Number 9 kuyenzeka futhi uphuphe sithathe njengophawu uma uhlaselwa ngembazo, ngoba lokho kusho kumele uqaphele uzungu lokuvukelwa noma ukucekelwa phansi noma ukukhashelwa imbangi zakho. Hezekiel 26 verse 9 uthi ke uyakubekisisa izinqama zakhe izokunqubuza ezingangeni zakho, abhidlize imboshongo yakho ngamazembe akhe. Amahubo 74 verse 4 izitha zakho zibhongile phakathi kwendlu yakho yokubuthana, zamisa izimpawu zazo zaba izimpawu, zaba ke sengathi abantu baphakamisa amazembe emithini eminyeneyo. Number 10 uma uphupha futhi imbazo kuphawu sithathe njengolubo uma iphukile, ngoba lusho ukufekela ngakoze imali nokungenza inzuzo esihlanu sizofika, yabona. 11 uphawu luhluma uqhekeza izinkuni ngembazo noma ukapha izinkuni ngembazo. Lokho kusho ukuthi uzoba nazo izindlela zokuxazulula inkinga ozobhekana nazo ngempumelelo, futhi uzokwazi ukuxazulula ngempumelelo inkinga obhekene nazo uma ukuthi uphupha ukapha izinkuni. 11 number 12 kuwuphawu olubi uma ilahleka imbazo, kuwuphawu olubi uma ukuthi ubona ulahlekelwa imbazo noma ulahlekelwa izembe. Lokho kusho ukusikhathi sokulahlekelwa utho noma umuntu obalulekile futhi owusizo kuwe. Futhi uzolahlekelwa into ekade ibaluleke kakhulu noma umuntu obewusizo olukhulu kuwe, yabona. Amakhosi esibili
chapter 6 verse 5 kwathi lapho omunye egawula umshayo insimbi yawela emanzini wakhala wathi awu maye Nkosi ibitshelekiwe. Number 13 uma uphupha imbazo kuwuphawu oluhle uma uyisebenzisa imbazo noma izembe ukuzivikela. Lokho kusho ukuthi ngamandla namasu noNkulunkulu zokwazi ukunqoba izimbangi zakho. Jeremiah 51 verse 20 uyizembe lami nezikhali zokulwa ngiyaphahlanza izizwe ngawe ngiyachitha imibuso. So siyabonga. Yeah, besibeka la imbazo izembe NX. Nkulunkulu kulonda, Nkulunkulu ubusise ezokubalile. Subscribe, like, inamba iseze kuphela ukufona, uma WhatsApp or text ufonele.